Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Bathi ubhunsu ngenhlanje ngephuzu matshitshi qomane. Bathi umfana empandla semncane odanga bathi dabethi mdala ntica bamsula bathi inganihlaza cona. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi ngingumfundi osenyuvesi. Ngenza unyaka wokuqala. Anginqeni ukukhuluma namantombazane kodwa kunzima ukuthi ngiqonye. Amantombazane mengikhuluma nawo awaxwayi kodwa anginantombi. So uyabona maku-easy mfethu ukuthi ukhulume namantombazane. Kusuke kunjani? Ku-easy futhi ekuthenini uyithole intombi. Wena kunento ongayenzi ekufanele ngabe yayenza. Kodwa ukuthi mfethu-ke namuhla ngifonele uJessica, intombazane engahlangana nayo e-library. Ngakhuluma nayo, inamba angiyithathanga. So mangathiwa ngiyakubuza ukuthi indaba ungayithathanga inamba. Ngazwa ngaphendula uthini? Wayekelana. Wayeka ithuba. Mangathiwa uJessica loyo ngeke usaphinda umbone uyokwenza njani. Ngoba kuyenzeka phela umuntu umbone mhlambe kuphele futhi inyanga yonke ungaphindanga wambona. Uzombone after inyanga noma after 2 months. Yabo? Phela abantu baningi mfowethu. Yabo uma usenyuvesi kuyaphithizela abantu baningi. Unless umuntu umazi ukuthi ufundaphi nanokuthi ke manifunda ndawonye yabo. Kodwa nje mangathiwa ngiyakubuza ukuthi wayekelana inamba noma washaya itwetwe igwababa wabona ukuthi hayi avela uhoxe ungaqhubeki. So izona zinto mfowethu lezi kufanele sizigweme, sisifundise nje ukuzigwema ngoba into mangabe ichaza iyachaza lekho icala lapho. So gadla kuba yikona ukuthi ziyaphuka noma kwenzakalani yabo. Kodwa ungaliyeki nje ithuba lidlule nje kanjalo. Ubhekile mfo. Hayi awucabange nje kuthiwa kufanele uyibuyisele esibongweni sakho. Akucabange nje kuthiwa uyinsizwa yakazuma uncamalala wonke Ithuba noma kuthiwa ungcobo awumapholoba noma kuthiwa umkhize. Fanele uzigqaje ngesibongo sakho mfowethu. Isona nasekufanele sikunika amandla. Umkhize awukhabazela madoda. Usaba ukuthatha inamba khabazela umsukanga mfowethu. Umsukanga. Kodwa umfowethu-ke kwathi ngelinye ilanga ngayibona e-library, ngayibingelela. Yangibuza ukuthi angiyi-WhatsApp ngani. Ngasho ukuthi inamba anginayo. So uyacabanga intombazane iyakubuza ukuthi angi-WhatsApp ngani bese uthi wena inamba anginayo. Yabo, it's like awufuni ukuyithatha le namba. Yabo. Esikhundleni sokube ngabe mtshela ukuthi ayikhuleka ngizokuthinta, ubufaka isandla sakhe ephaketheni, ubumnikeza ifoni yakho ukuthi angifile inamba yakho la. Yabo. Khombisa intention ukuthi hayi nami ngiyayifuna leyo nto leyo. Yabo. So mawuzovela uthi hayi inamba anginayo. Yabo. Mfowethu. Hayi. Uthi ubafaka yangibuza ukuthi angiyi-WhatsApp ngani. Ngasho ukuthi inamba anginayo. Yavele yathatha ifoni yami esandleni yazifakela inamba yayo. Ngamanye amazwi lo muntu lo uyazifunela kwena. Usuyoziyekela-ke wena mfowethu ngoba phela usayifresha uyafika usazithithizela. Kodwa vele phela indlela idlula lapho mfowethu ngeke sakufihla lokho. Yabo? Sonke mfowethu amaphutha siyawenza kodwa ke sifunda ngawo. Nakhona kufanele phela ugcine ngokufunda kuwena. Kufanele ulibuke nakwabanye. Ukuthi bona bayilahla la bayilahle la. Ufunde nakhona. Nokubuza nje. Ukubuza mfowethu akulona icala. Uthi mfowethu-ke besinokuhlangana njalo elab yase-library. Bese sihambisana mase sihamba. Isenzo sakhe sanamhlanje sokungifonela athi ubefuna nje ukuzwa iphimbo lami. Singenza ngingazi ukuthi ngiqhubeke ngibe umngani naye noma ngimjikele. Angikaze ngimshele. So ayiseyivala lapho kumfowethu. So wena kanti ufuna ukuba umngani naye noma ufuna ukuba isoka lakhe. Phela kufanele yonke into isuka lapha. Wena igoli yakho ngayini? Ufuna ukuba umngani? Abangani bengaka unabo. So wena mangathiwa ngiyakubuza-ke njengoba lo muntu ethi kuwena ubekufonela nje ethi hayi ufuna ukuzwa iphimbo lakho. Do you think ngempela lo muntu udeserve ukuba umngani? Yabo? Udeserve ukuba umngani umuntu othi nje hayi bengifonela nje just ukuzwa iphimbo lakho. Wena bese uthi awumbona njengomngani hayi kahle mfowethu. Musukuganga, musukuthithiza.
ithuba leli Eliyingqayizivele abaningi abangalitholi. So into ekufanele uyenze la, hlela phela naye lo muntu usukunibe ndawonye, yabo, kungabe ukuthi nithuka senihlangana e-library nje ngokwemvelo, sihlangana ngokwemvelo. Kupho kwakho okuhlelayo ukuhlangana, fanele uhlele umhlangano phela, yabo, hlela ukuthi nibe ndawonye. Mase nindawonye, yawu mfowethu, izinto zenzeka, nizixoxele nje, wenze sure ukuthi uyamqabula, find a way ukuthi umqabule kuphela. Khohlwa ukuthi ufanele umgoqe kanjani kanjani, no, nizobe nizixoxela nje, kodwa you must find a way ukuthi wena yini oyifunayo kuyena. You send a signal, umkhombisa ukuthi cha, kinabo abangani labe nginabo banele, kodwa ngosazana cha, mina kungaphezulu komngane lokho engikufunayo, yabo. Mhlabe ngokiss makuthi kuyalakayo akunankinga, but into yobe njoba usuyazi, njoba ngihlezi ngitshela ngithi akubalekile ukuthi uvumile noma akavumanga, but lokho ubufuna ukukwenza kona umkhombisa ukuthi lo akazile ngomngane, yabo. So yiloko ke kufanele ukwenza, noma nje umtshela ukuthi hayi, nomhlele naye, no, umthetha akuvashele niyobuka imuvi. Vele phela evasithi kwenziwa njalo, umuntu uyambiza irasi yakho, angazi imuno rooms, usuyobona ukuthi umenze njani noma umgoqa kanjani, angabukhona. Nifike nje nibuka imuvi lapho, noma mesayo attenda, noma mhlambe nihlele, yabo. Koba mnandi kakhulu uma ukuthi awuna rooms uhlala wedwa. Uthetha kuvale noma mhlambe nge-weekend, noma maninga-attendi nobabili, nifike nizoyirelaxela, nibukele imuvi. Nakhona uyazi phela nawe ukuthi awuzile kuzobuka imuvi nje, nizoyibuka leyo movie, but nakhona you must send a signal, yabo. Make sure ukuthi uyazama nje ukuthola indlela ukuthi mhlale ngokiss. Nakhona njengoba kutshela ukuthi ungabi nendaba ukuthi uyanqaba noma kanjani, but into akufanele ayi-understand ukuthi wena uze ngani, awuzile ngomngane, yabo. Izijwayeze ukuthi uthatha ihagi makuvuma uthi kiss, yabo. So isikhathi esiningi-ke kuba lula uma wenza kanjalo, nakhona akusho ukuthi uhlezi uphumelela, but indlela ejwayelekile kufana nomuntu noma usumvalelisa kusho ukuthi kade nibuka leyo movie uyamvalelisa uthi hagi, mawuqeda kuthatha ihagi bese uthi ngosimuntsha, yabo. So njengoba ngisho ukuthi nakhona akeke uhlezi uphumelela, but njengoba ngisho mfowethu, ukhuluma wakho namantombazane, ukhuluma inkulumo engayi ndawo. Mawungeze uhlela nomuntu ukuthi nibe ndawonye, ayohleze kuhlekela amantombazane, kodwa mangabe ungawuhlela umhlangano ukuthi nibe ndawonye, mfowethu ngeke kuze kulunge lutho. Nakhona mangabe nohlezi nihlangane e-library ngokwemvelo nje, lokuthi uke nathoka senihlangana nje, awu nangu nawe usuyaqhamuka, khombisa ukuthi wena uyayazi into oyenzayo. Hlela-ke manje na ngithi namba mfowethu, mfowethu uyaganga mfowethu, hayi uyaganga. Ithuba leli Eliyingqayizivele, mina nje engakusho kuwena yini, lisebenzisa khona ungeke uzusola. So ngiyathemba kuzokwenza ekufanele ukwenze mfowethu. So mangabe nesifiso sokubhala Mqeqeshi Wezinsizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com. uma nje ufisa mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi Mqeqeshi Wezinsizwa ikhaya lenjabulo, sho mfowethu.